lana bathi asifactorize u25x to the power of 4 minus 30x squared plus 9. Manje uyabona ukuthi uma siqala ukuyibuka lento sibona ukuthi kune number ethi to the power of 4 ngathi kusabisa kancane ngoba phela i-fourth power inkulu impela futhi ayijwayelekile. Kodwa senze nje iprocess efanayo nama trinomial ajwayelekile. Sibheka ama perfect square, siyazi ukuthi 25 perfect square x to the power 4 perfect square. Siyazi ukuthi 9 perfect square. So 25x to the power of 4 fana nokuthi 5x squared squared 5x squared squared futhi squared kabili. Ebese ke u9 siyazi ukuthi u3 positive or negative 3 squared. Uma siqhubeka ke lana kulo 25x to the 4 minus 30x squared plus 9 nje bese sazi ukuthi u25x to the power 4 25x squared squared ebese u9 u3 squared. Siyabona ukuthi ngoba u-negative 30x squared u-negative kuzomele u-negative 3 wethu ube u-negative. So sothi ubani u2 times 5x squared times negative 3. What is 2 times 5x negative 10 times 3 negative 30x squared loyo. Uyabona ukuthi kusinika le value yethu lapha phakathi nendawo. Ngakho sizothi ke 5x squared plus negative 3 noma minus 3 ebese siphinde sithi 5x squared minus 3 noma plus negative 3. Nakho ke sesifactorizile i-function fourth degree yethu.